hayi kumele bekwazi yodwa nomkhaya mina ngenza marketing ne-marketing strategy ngiyayazi so njengoba bengisebenza emcimbini yami i-strategy sokuthi kulandwa abantu angithi bezivela nanami ngisho noma kuthiwa ubona bani ongopost umcimbi angithi bazi ukuthi la eThekwini imicimbi kufanele ibe ngabo makuqhamuka umcimbi omunye bahlezi benyunda mina ngifuna ngisho isponsor kuthiwa azabe kufuna umnikazi womcimbi ukuthi ubuze ukuthi nokuthi awuxhaswe ngamalini xhaswe kanjani wena bona befona ukuthi kanjani umuntu phezulu sinibone naye ithini into yakhona manje angiphela la eThekwini ke bazi ukuthi abantu yonke into kufanele izibe ngabo uyabona yes manje ke ayikho lonto njengeinsizwa le yangakithi mina ngomcineko angazi nami ngiyibona ipost umcimbi wami kodwa ithele inkinga last year imicimbi yayo ineyinkinga serious ze event yayo ichuwa ngapha nangapha ngamafona mina oqala lokho wesibili wane issue katshwala kuma VIP wanikeza abantu i12 yesabantu yasala nami lonto leyo ngiyakhumbula itrend kakhulu le nto le social media umuntu oqala ngabe mangine event weluvelile wathi umkhaya ngiyakusupport kodwa phela umcine amazi ukuthi kunokuba ulandele bona makune event bazothi i-event kufanele ibe ngami insizwe yangakithi leya umumile la nakhe kamcineka makuthiwa manje kuyashonwa nje kufanele ngihambe ngiyomba makuthiwa kuyashonwa ukuthi kufanele ngihambe yomba umkhaya wami umakhelwane nje hayi uthi uyabona into ukuthi umkhaya umakhelwane bamcina ngiyakwazi ukubona umuntu egcekeni ukuthi ukhona noma akekho kodwa ke insizwa yangakithi leya ngeke ngoba phela indlela yokucabanga ayifani mina angazi futhi mhlambe enye izinto ikhona into engazi ukuthi engiye ngayizo ukuthi since uMageze uphuma kwingoma kaZwelonke mhlawumbe ngathi une influence mawucanga influence ubaba omdala kangaka ubaba uMageze kwanami ngimhlonipha ngibiza ngobhuti ingena mina kuloko ngoba ngene into engahlangane nazo ngakho so hayi ngayona nje uphusha umcimbi wakho manje nesandla ethi uMageze uphuma ngoma kaZwelonke ngangingekho mdla behlangane beqala into kaZwelonke angikwazi ukungena into engangena kuyona ngihlangene nje nalo angene futhi angisoze ngangena kuyona two mina bengisupporta ngoba umuntu wangakithi into yasekhaya kahle kahle into yasekhaya yes mase ungibuza nje ngahola imali impucuzeko mina umbuze mina nawe mhlawumbe uyovalwa ngezansi kodwa indlela uyasebenza ngayo serious uyovalwa ngezansi yabo manje ke angifisi mina ngoba ngiyazazi ukuthi ukuhamba kwami ukucabanga kwami nangindlela engidale ngangidale kanjani mina ngiyakholwa kodwa uma usugcoba la engafuni khona uhamba nami kuhambe kumdini yabo so umkhaya umfowethu lo ngisho ngangawupost umcimbi naye ngiyomsendela ngisho isithombe noma ngangenza into ndaba ugcwalile ngoba amathikisi fake nje angazi amathikisi amangaka uzohlala futhi uNkulunkulu akayahlala emzini womuntu uNkulunkulu mfowethu umcimbi mhla ka24 asitshela abantu mfowethu amathikithi atholakala laphi amathikithi atholakala eTicket Pro nase Spa ube iJoylani ube iPayzone ube uPP Garage ube Angel nase Hollywood asibameme abantu intombi ayisukume mfowethu ayisukume yonke indawo yonke izinto intombi ayisukume zehle